ithini lingenalutho libanga umsindo omkhulu ongawuzule Bria umuntu ele South Beach lithi ntwana wawe mina mbona nje that's an empty tin ngesilungu ithini lingenalutho likhala kuzwakaleyo indawo ngakho ke mina angithandi ukuthi kube sengathi kunomuntu engifuna ukuphendulana naye ngibe ngingaxabene naye cha angikwazi ukwenza lokho mina angikwazi ukwenza lokho mashudu ngingaxabana kanjani nomuntu ngingaxabene naye bengisathi ngizoza lapho ukuthi kuphakathi kwenu ngoba nelapha nje kukhona la mhlawumbe insizwe zake zaxobana khona noma la ngingazwenwe khona bunjalo ubudlelwano benu ekubeni nabantu abathinta intambo kusino magic finger futhi nomlingo ngokwesintu sethu ngolimi lelula kwaZulu ebese kuba nomnandi ebhemile uNkulunkulu wesiginci okusho ukuthi into engathi angazi zama ikhona ubehlukana magic finger uNkulunkulu wesiginci kusho ukuthi into ezithazibe kwi same level so ngizama ukuchecka ke lapha khuzwa ninongwane ubudlelwano benu buyisima kanjani awumbuze nje uqede kuye bese ungiqonda bese uza ke mina ngoba bengizwa ngathi ubusenga kuyena awusho emhlanje ezindaba hayi ke kodwa ibukele ngathi ngisacela nje ningakambuzi mhlawumbe noma ningakangibuzi ngizocela mhlawumbe mase niqala nithi niyabuza ngizocela ekephendule ngoba ngiyayizwa kunento engizwa ukuthi ngathi vele kushuthe kwakhelekeni kwale ngoma yakhe khona la yakade yakhona sengizwile la yakade futhi unayo impendulo nje bayenzile usengakafiki kuleyo wefala bengakachazi ubhodwe kunomntana lapho laphana okhona ngazi noma nginayisho kwenye ngoma la nethi gijima Ngomseziyagijima stage gijima wena uzobe manzi ukuthi no mina nguNkulunkulu weginci ngakho ngirole model yabo bonke abadlali beginci naye lo seduze kwakho ngirole model yabo bonke bangithanda kakhulu bangikhothamela futhi nguNkulunkulu wabo ngakho ke uma ngabe kukhona into engiyenzile ngifuna ukisho lento oyikwamnandi la ekhaya namhlanje uma ngabe kukhona into umuntu wenziwe ayenzile uyabona kakhulukazi makuthiwa kudlalo live lapha e-stage ngigijime ngishonele nale isiginci ngisidlale ngasibuka ngibhekele bese ke neyibhikili nazo abaculi abangazi uyishayela iginci bese betshela labashayi babeke ngithi hey wena ugijima ngoba usenziyagijima e-stage kuze kujuluke ke bakithi okungabafana lokhu kuze kube manzi ukuthi ite lokho kushaya iginci injalo nje indaba into enjalo nje ke mina lengikhuluma mina angazi ngiyathelana naye futhi ngaqinisekisa ukuthi ngeke ngibe nempi naye kodwa uma ngabe kungaba ukuthi yena mhlawumbe khona lapha ngathi unenkinga khona ngami ngicabanga ukuthi kungaba liphutha lami uthema ehlukana noKhuzana okwakuyinhloso yakhe ejuleni kwenhliziyo yakhe uyakwazi ukuthi uKhuzana uzoshona phansi ngoba wathi mayehlukana noKhuzana waphuma wathi uhambe noshuni wakhe uKhuzana namhlanje waphila njengoba ngikutshela ukuthi la ngithinte khona kuyathinteka sashaya ingoma sahlukanisa unyaka ngicabanga ukuthi amazondo ngaba lapho la ngaba waqala khona ukungilandela waphinda wangithola ngisebenza nosaziwayo uthe makufika la asingabonanga khona ngasolinye nomhlongo ngishiya kosaziwayo wangena
njoba ngisho ngithi asikho kwi level yodwa lo muntu ingoma zami zikubantu angimazi ku mangena awumlinde thatha kude kakhulu uma efika kosaziwayo asondele eduze uma efika kosaziwayo lobumbona ephansi udonsela umhlongo phansi lento engangiphethe kahle ngoba umhlongo ngesikhathi esebenza nami wayeshaya indondo left and right umhlongo akekho njengabazosaziwayo bayevutha kanjani wangena yena shona phansi ngizama ukubukisa kulena ke khuzwayo ngugcina lapho ngathi impela ngathi ngaba nesici kuyena mhlawumbe ngendlela engibona ngakhona singakayi kumtenziwa mhlawumbe yini eyenza ukuthi umtenziwa wayefuna ukubona uKhuzani eshona phansi indlela kathi mayiphuma ngakhona wezwe la hamba khona nje unokuzwakala ethi ushunu wakhe uhambe naye namtsalana okwakushuni abebesebenza ngaloKhuzani ngizama ukubheka ngicela ukungenelela la ngiyaxolisa ngeke ngathi mina ke uma ngabe uvakasha emzini nomuntu uyayulalela uyalelo wakho njengamanje ithino driver balesi itheyamento ke khuzwayo ngizwa kuvela leli lokuthi ube esethi ubufuna iclarity kula ekuthenini uzabaze bagijima bajuleke bebemanzi abafana kunale ngoma yakho ethi noma ngane nkani le ngithe mina eyami ingabe lapho wawuzama ukucacisa ukuthi kahle kahle awuyena umuntu wempi yabo kodwa hayi ukuthi impi yakwehlula ukuthi awuyena umuntu wempi wena ngabe leyo kwakuyimpendulo esekunyathele kwaze kwazwela umnandi ebhemini noma wawucula nje insizweni zizonke ididelwe kaMaskandi siswami ngizophendula lo mbuzo wakho futhi kalula mina nginengoma engithi mangenza nje album njoba ngiyinsizwa nginengoma yomnsizwa engazi ukuthi le mayelana lwensizwa kufuna insizwa yeneliseke ngale ngoma njoba ngithi ngiyamhlonipha omunye umuntu angimesabi ngisho ngokomnsizwa impela ukuthi angimesabi vele kuma ukuthi nje ukuthi ngaba khona ukuthi ngathi ngiyamzothela hayi ngoba ngimesaba ngiyamhlonipha bese ngizothi ngumfana kaNondindwa mina angiyesabe enye insizwa lapho angikhethile ukuthi ngabe ngisho nje noma kubani noma kuyiphi insizwa leho khuzwa ngizwa kahle kakade izulu sithi insizwa ayisabani ziyahloniphana hayi ngizwa kahle ngenelisekile umtenzo bekade efuna ukuphawula lana ngesikhathi kade ekhuluma insizwa lana yakwaKhuzayo bekukuthini uphawula kwakho futhi angisazi noma umashudula noma ubona dadewethu usuka ngene emlonyeni uma mina ngithe ngicela indaba ithi khona umuntu oyafuna ukubona omunye shona phansi okokuqala nje mina ngikholelwa kakhulu ekuthenini umfana noma ngabe imuphi nje ukhuluma indaba zomunye umfana ngeke kuyini nalowo mfana yabo alright asidluleke lapho so ngifuna ukumcorrectela ekuthenini yena engathi mangabe yena isizathu sokuthi ashiyo saziwayo kwakungoba wayefuna bedicileke phansi akayazi yena into mina yangi eyenzeka lapha njengoba nami ngeke ngize ngisho namhlanje ngoba ngikholelwa ukuthi umfana ukhuluma indaba zomunye umfana ngeke nje kuyini nabo. Okay, asiphinde silungisekele kaMthalana ukuthi sizocela insizwa noma ngabe kuthiwa uyeza ukuthi ushukela uyakhuphuka uyilinde enye insizwa. Asikwazi ukukhuluma kanye. Hayi ngeke ngikushukela ushuke cha umuntu nje impela ophansi kakhulu ongazwani. Asikwazi ukukhuluma kanye kodwa singacula. Yebo bengifuna ukulungisa nje lapho ukuthi engathi umuntu isizathu sakhe mawukuthi mangisusa lamanzi ngifuna kuwelela itafu bese idate nami mangwasusa ngifuna linga.